Niyaphila? Siyaphila. Kumnandi ukuba nani. Nizwile ingoma engene ngayo. Ngikhumbuze emandulo. Funa ukujabulisa bafethu, ngiyajabula bafethu ukuba khona nami kulo mcimbi omkhulu. Sithi lokho okwenziwa bamcini abafethu kuqhubeke kwande. Nangeminye iminyaka sitholakale. Ngiyanithanda bafowethu, akukho engizokusho. Bengicela untshela futhi i-album yabadlali bebhova ikhona. Le ngoba bengidlala idlozi lotshwala iphakathi kuleyo album entsha ephumile. Akhona ama-CD futhi 50 rand CD bafowethu. Nizongithola la ngaphandle. Ngiyabonga kakhulu, ngithanda kakhulu. Sengifuna nithi ukunyakanyakaza bafowethu. Ake ninyakaze manje. Woza. Molweni kuzo zonke iy'nkalo la okufinyela khona le channel ethu eyunqa phambili uMkhanyakude TV. Bafowethu inkulu ke indaba ke laphana wey'ngane zakwethu. Udaba ke laphana ke luthinta ke i-performance ke yaba yomfana kaMgqumeni uLusanda laphana wey'ngane zakwethu. Ojabulise ke abantu ke laphana kwiMpucuzeko Maskandi Festival. Bafowethu ngenxa yomthetho ke ka-YouTube wey'ngane zakwethu kube siyanifakela ke ama-video ke laphana wey'ngane zakwethu lawa anomsindo ke laphana nizwe ukuthi ingoma bekade idlala kanjani. Kodwa siyacela ukuthi abantu ke bangene laphana kwi-comment yethu yokuqala i-link izokuthatha ikubeke ke laphana wey'ngane zakwethu kwi-video ene-sound ke laphana wey'ngane zakwethu. Ube eseshiya kamazwi ke laphana umfana Mgqumeni ukuthi uyafisa ukuthi nangelinye ilanga ke laphana kwimpucuzeko baphinde bamqashe ke laphana wey'ngane zakwethu. Thina ngale kokukhuluma kakhulu ake sikudedelele yona le nsizwa ke laphana wey'ngane zakwethu izibongela ke laphana kuMcineka ke laphana okungumhleli wempucuzeko Maskandi Festival. Siyi-channel siyabonga. Siyacela nenze okulungile ke nicindezela subscribe cindezela nebell ukuze nizothola ama-notification njalo masiphosta i-video entsha. Siyi-channel siyabonga. Niyaphila? Siyaphila. Kumnandi ukuba nani. Nizwile ingoma engene ngayo. Ngikhumbuze emandulo. Funa ukujabulisa bafethu, ngiyajabula bafethu ukuba khona nami kulo mcimbi omkhulu. Sithi lokho okwenziwa bamcini abafethu kuqhubeke kwande. Nangeminye iminyaka sitholakale. Ngiyanithanda bafowethu, akukho engizokusho. Bengicela untshela futhi i-album yabadlali bebhova ikhona. Le ngoba bengidlala idlozi lotshwala iphakathi kuleyo album entsha ephumile. Akhona ama-CD futhi 50 rand CD bafowethu. Nizongithola la ngaphandle. Ngiyabonga kakhulu, ngithanda kakhulu. Sengifuna nithi ukunyakanyakaza bafowethu. Ake ninyakaze manje. Woza.